Kulungile ke ake singele kule feature yethu enamandla kakhulu esibiza nge-prophetic wave. Ala uma sikhulume ngayo ke namhlanje singene kuyona ke sibone ukuthi ke bangakho uNkulunkulu angasabasize osukela namhlanje ngoba akwenzeki asinikeze into uNkulunkulu engeke ize ibe usizo ebantweni. And siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela esimangalisa ukuthi kuloko aqala le feature baningi abantu abathula ubufakazi bebonga indlela uNkulunkulu asebasize ngayo ngale feature le prophetic wave esibiza prophetic wave khona la ku Vibe 94.7 the first choice yomphakathi kabalimi nguDr Slindo Matwe the prophet sindawo ezekushaya khona lesithupha namhlanje kuseni ngilapha njengamanje ku TikTok ungambheka nje ku TikTok uthi nje PS Slindo Matwe PS Slindo Matwe. I want us namhlanje sibheke lento ebizwa ukuthi ama steps of handling izwi lesprofeto. Iwona mapha ama steps akusizayo nowadingayo ukuhandlisha izwi lesprofeto. Number 1 kuna into ezo3 efuna uziqaphele ezibaleke kakhulu ka prophecy. In fact ezo4 ezibaleke kakhulu efuna uziqaphele ka prophecy ukuze ukwazi ukuhandlisha izwi lesprofeto. Now number 1 ilento ebizwa ngokuthi i prophetic revelation. So each and every prophetic word uNkulunkulu azokunikeza lona wena kuumsebenzi wakho as umuntu prophetic ukuthi uthole lento ebizwa ngokuthi i revelation. So ngamanye amazwi udinga ukuthola a prophetic revelation kwilokhuzana kuna noma eliphi izwi uNkulunkulu azokunikeza lona. So now indlela uNkulunkulu azokunikeza yona izwi ayifani, yabo azifani indlela uNkulunkulu ezokhuluma ngazo nathi kukuyena uNkulunkulu ukuthi usebenzisa yipi i prophetic channel uma ngabe ezokhuluma nawe. So kunento esibiza ngama prophetic channel. For example into number 1 ebizwa ngama prophetic channel ile ukuthi uNkulunkulu angakhuluma nawe ngama dreams, amaphupho esibe siwabiza ngama vision of the night. So angakhuluma nawe even nangephupho esibiza ke vision of the night excuse me and aphinde futhi akhulume ngama visions. And ama visions kune vision le eyenza ngesikhathi uhleze emini iba less than a second uthothi kuzoba khona into ozoyibona abanye abantu abangayiboni. So leyo ke sibiza ngevision. So uNkulunkulu angasebenza futhi leyo lokhuzana leyo channel ukhuluma nawe esibiza ngevision. And futhi enye indlela uNkulunkulu angakhuluma ngayo nawe as umuntu prophetic ile ebizwa ngani ebizwa ngescripture. Kunabantu uNkulunkulu abasebenzisa ukukhuluma nabo akhulume nabo ngama scriptures abanikeze ama prophecies ngani ngama scriptures. So naloko kubaleka ukuthi ufuna ukuqonde ngoba ekugcineni wena as umuntu prophetic wena o responsible for ilokhuzana for the interpretation noma you are responsible for ilokhuzana for revelation yalo mbono uNkulunkulu asekukhulumile noma lelo lizwi lesprofeta aselikhulume nawo. Number 2 okubaleka kakhulu i-interpretation because i-revelation iyodwa ayanele. Into ebalekile ukuthi makube khona makube khona i-interpretation of a revelation. Abantu abaningi bayakwazi ukubona isambulo. uNkulunkulu bayakwazi abaprofeti ukuthi basho bathi yes uNkulunkulu ungambulele u1 no2 no3 but babe ne challenge ukuthi bangawu-interpreta kanjani. So into ebaleka kakhulu ke okudlula konke ukuthi leyo nto uNkulunkulu sekunikeze yona whether it is a vision, whether it is a dream or it is whatever symbol, because kuna symbols uNkulunkulu akunikeza wona as umuntu prophetic. So lawo ma symbols akunikeza wona as umuntu prophetic kubalekile ukuthi wenze sure ukuthi uyakwazi ukudownloada ama interpretations kuwona. So mabe sikhuluma ukuthi usuke wenza njani mangabe udownload ama interpretation sikhuluma ngokuthi it's where uthola izwi lesprofeto ila uthatha khona initiative wena as umuntu prophetic ukuthi uthi ngifuna ukuthola ukuthi ithini i-meaning yaleli phupho, ithini i-meaning yale vision, ithini i-meaning yalesi sithombe ngikhombisa sona noma le symbol ngikhombisa yona. So lokho kufuna ngaphansi kwe-interpretation. So ngamanye amazwi as umuntu o-prophetic awugcini nge-revelation kufanele kufike kwi-level la uzokwazi khona uku-interpreta noma yini uNkulunkulu asekukhombisa yona. So step number 3 into ebaluleke kakhulu ukuthi ufuna kuyiqonde as umuntu prophetic ukuthi number 1 so uyibonile i-revelation, number 2 wa interpreter we apply kanjani, uyenza kanjani i-application, yabo it's where la ufuneka umbuzo umoya ongcwele ukuthi yes usungibonisile ke and wanginikeza i-interpretation kodwa manje ngi-apply kanjani lento as a prophecy because kuna ama prophecies abantu abawakhulumayo, kuna ama prophecies abantu abawaprofetayo, kuna ama prophecies abantu
aba-end up owakhuluma only to find ukuthi leyo prophecy bengafuneke engabe ungayirelease ngalelo suku. So now kunama-prophecies ongayiprofetayo uNkulunkulu anganikeza umbono namhlanje only to find ukuthi ungaze uyiprofethe nini mhlawumbe ngoDisemba, yabo, mhlawumbe engadelaya almost 4 weeks ukuze ukwazi ukuyilokhuza nokuyiprofetha. Ungayibona namhlanje kodwa uthi uyoze uyiprofethe ngePhasika next year. So awafana amalokhuza nama-prophecies nani application yama-prophecies. So izinto efike uziqondeke lezo ukuthi nakhona lokho awukwenzi noma kanjani but usizwa umoya ongcwele akusiza ukuthi le prophecy uyadinga ukuthi uyiprofethe namhlanje noma idinga isikhathi esithile. Now okwesine i-proclamation. Usuyibonile ke prophecy, amen, usuyibonile revelation, wayibona interpretation, wayibona futhi application, wayenza application, but manje uyiproclaima kanjani i-prophetic message, yabo, ngoba indlela oyiproclaima ngayo i-message i-account. So as umuntu prophetic awumane urelease is prophet noma kanjani. Kufanele kumcheck lo muntu ozorelease is prophet phezu kwakhe ukuthi yena uready ukuthi angamkela is prophet. Futhi awulikhiphi li-roughly njengoba linjalo, awulikhiphi lihlaza. But as umuntu prophetic you need to be very careful ukuthi lo muntu omprofetayo uyamakha yini, ngoba ekugcineni kufuneka akheke. Ayisizi prophecy ozoyikhipha only to find ukuthi lo muntu omprofetayo akakhekanga ekugcineni. Ukhumbule ama-principles of the prophetic ukuthi number 1 kufuneka umakhe, number 2 kufuneka umsondeze kuChrist, number 3 kufuneka umcomfort. So zonke lezi zinto ziyacounta and ziyadinga ukuthi wena as umuntu ongumprofeti ungazikhohlwa. At the end of the day umuntu omprofetayo makakheke. Asibambe lapho ke namhlanje, asibambe lapho. Yeah, sibambe lapho. Next week futhi yaqhubeka ngokusizwa inkosi. Kodwa le teaching izobe ikhona futhi na ku TikTok, so uploada kulabo abathanda ukuyiphinde bayibone ngaphansi kwa PS Slindo Madwe lapha ku TikTok, izobe ikhona ngaphansi kwa PS Slindo Madwe, nakulokhuzana ku Facebook izobe ikhona.